Sanibonani. Ninjani? Siyaphila nathi. Zocela ukuthi ke sivume kancane nje bese sivala amehlo. Nkosi Jesu siyabonga ngakho konke ose Baba egameni lenkosi uJesu nelikamoya engcwele. Siyabonga baba Nkosi ukuvuka, sibonga ithuba Nkosi ukuthi sifike lana. Siyakhuleka Jehova sazohlangana manje ukuthi yonke imibono ezizoyikhipha manje. Sicela uNkulunkulu kube yimono Nkosi ezokwakha nezosiqinisa. Sikhulela Jehova ukuthi umhlelo lwethu luhambe ngendlela efanele. Sibonga kuwena Nkosi uJesu uzophathe. Sibonge iqhawe ngokusihlelela into kanje. La samukelekile sonke siyathemba ukuthi sophuma sonke sikukhona esikufundile. Sizofundisana ngoba sila sizobonisana ukuthi ukusuka la siye emabranchini ethu siphathana kanjani. Samukelekile sonke. Hlonishwa. Sanibonani. Ninjani? Sikhona nathi. Ngizoqala ngithatha ithuba ngibonge kakhulu ukuthi niphume ngomningi iattendance iyajabulisa kakhulu. Uma ngabe ngibona kugcwele kangaka besibale thina ihlalo za elinye inani kanti kuzofika elinye inani. Sibonga nje kakhulu asiqedi bese silihlelele usuku lokugcina lokuphila. So ke njoba namhlanje ke sikhona la ngihambisana nabaka 360 Life okuyibona aba engpartnerishe nabo ukuthi le Khuzani funeral plan yenzeke. Ngakho ke bese ngaze sithola ithuba lokuthi izonichazela ukuthi iKhuzani funeral plan isebenza kanjani. Namhlanje ke inhloso yomhlangano ukuthi sizonichazela ukuthi isebenza kanjani nani nibe nemibuzo eningaba nayo ukuze nikwazi ukuphuma la niyochazela abantu ukuthi isebenza kanjani. Uya ekampanini ye 360 Life i-underwriter ye Khuzani funeral plan. Mabefona bazofaka icode yakho enizositshela ukuthi amapolisa kabani abhatalile awangabhatala i-create ilento esiyibiza i-referral fee statement. Let's say mina ngumakalo icode yami u2113 izosho ukuthi under 2113 kunamapolisa awu10 nawa akhokhile nawa ngakhokhanga due payment. Savumelana futhi ukuthi ke ngokomthetho aseGoli abanye abase KZN la nizokhona ukuthumela khona ama leads enu ukuthi naba bantu mina engibasubmithayo bafonele every week siproduce report ukuthi naba bantu nisitike bona naba bathi bayawuthatha then sesolinda ukuthi bayabhadala mase bebhadalile then sikhiphe futhi naleyo report. Iyona ke i-referral plan leyo ikhona imibuzo. That's number 1. Number 2, ukubuza kusiza ekuthenini khona umuntu ozothola ukuthi uyasaba ukubuza but wena ngokubuza kwakho noma kuthiwa une-understand but ucabange lo omunye umuntu ngokubuza kwakho sekusiza omunye umuntu ukuthi naye athole impendulo. Hayi saphila usitakamizwa lo ukhuluma ibranchini yakwaNongoma. Ngicela ukubuza ngomhlonishwa ukuthi ngabe zikhona indlela eninazo mhlambe usukwazi ukuthi nisifundise udayisa because ngicabanga ukuthi mhlambe thina abanye bethu singakwazi vele sisebenza ngazo site kanje mhlambe singakwazi ukuyidayisa but ngicabanga ukuthi ama benefits akho osuke uzomnikeza iclient. So ngicela ukuthi zikhona indlela mhlambe ekhona ukuthi sifundise lawo ama brokers ukuthi bekwazi siba equip ngama skills. Sithole nabantu outside induna abazokwazi ukuthi basilekelele to get more people abazojoyina. Umbuzo wesibili ukuthi ake sithi today usixaxa njengoba ekhona decide ukuthi I'm interested ekutheni ngifune abantu. Ikhona yini any documentation or any forms engizothi mangabe ngiwathola labo bantu labo ukuthi bajoyine engizoba gcwalisisa wona njengoba siyasibona amanye ama companies. Uma sengabe sengibatholile abantu ngibashonisa kuphi to where lapha esengithekayo. Now I have 25 people aba interested to join the insurance. Ngenza njani ke from there
ngibiza abantu ukuthi hayi nawa abantu bami you can register them. Thank you baba. Ngoba mhlambe uma ngabe kuukuthi nginawo enye iplan eceleni yokungcwaba iyakwazi lena ukuthi mhlambe ishintshe ingabe sangcwabela ikhipha imali. Ngiyabonga. Ngikhokhela mina ngabe kukhona mina engikutholayo ngiyimina nje ngingedwa. Uma ngabe kukhona mhlambe ngikuthole emva kwesikhathi esingana noma sengikhokhe kangaka noma emva kwezinyanga ezingaka. Ayakhulumisa lokho. Usimakule emandeni engiselapha emalini. Bengicela ukubuza la kumhlonishwa ukuthi ujikelele. Manje ngicela ukubuza mina lana ekuthena ukuthi njengoba kuthiwa ilunga azobe likhokha u161. Mhlambe lizoba ilunga emva kwesikhathi singakanani. Umuntu mhlambe uzofika mhlambe ngijoyine namhlanje. Mhlambe ngikhokhe kule nyanga uma sekwenza mhlambe sengivelela umkhuhlane ngenyanga elandelayo sengabe sengikwazi ukuthi ngihambe ngiyoclaim. Ngiphinde ngibonge ithuba ngizolokhuza ngizombambela ekuthenini mhlambe ngiphinde ngibuyekeze le kade echaza. Then ke eminye imibuzo kuzobe seyiphendula yena but ngizama ukuthi nami ukuthi understand. So last nama definitions ipolicy ile document lo ithola maqedwe ukusayina ipremium lo ikhokhayo policy holder ulomuntu lo ipolicy ibhalwe ngegama lakhe. Abantu banokuyidida ke le ukuthi yimini engikhokha ipolicy. Ukusho ukuthi ukhokha ipolicy akusho ukuthi uyipolicy holder unless kungobhaliwe as a policy holder. Kunaleli kuthiwa ipolicy holder nepolicy payer. Unomuntu okhona ukuyibhadalayo ipolicy akusho ukuthi yakho. Uma ungabhalanga as a principal member lapha akusiyona yakhe ipolicy. Abantu banokuyidida ke le. But anyway ikhona lapho nzoyifunda. Persons in short abantu abakava abantu abakhaviwe kwipolice. Principal member, my spouse, my extended family kanjalo kanjalo. Awu sengishishe ngandlula. Ibeneficiary balekile ke le. Ibeneficiary ibalekile ukuthi sifake and fanele ibe above the age of 18. Ngoba sikhona ukutransact nabantu aba below the age of 18. Ibalekile ukuthi bekhona kwi police. Ipolicy ithi ilapse after 2 months. So ibeneficiary ulomuntu lo somkhokha mase kufanele uclaim for ipolicy yakho, ne? Mina ngulakho kaMsimango le kwelasemdlovana kweso alimgubhe. Ngicela ukubuza la lese ngipolicy holder ngiyadlula emhlabeni. I-beneficiary ama bengiyikhethile ibangwa nezibi ngaleso sikhathi. Ibangwa nezibi mhlawumbe sesibhedlela. Engakwazi noma umuntu ongazange alokho nje azoclaima ngaleso sikhathi esongiyelela lapha esibhedlela. Good question. Kodwa ke ngoba le ikhuzani funeral plan i-cash policy akusi burial ne. Mayegula nizoya kwi-funeral parlor lithola i-quotation ezothunyelwa ka360 live. I360 live izawubhadala straight kwi-funeral parlor ngene uthola cash if i-beneficiary isagula ikhona ukuclaim. Wangishonisa le nale umthetho uthi uma uthi beneficiary ayikho kwenziwe i-affidavit ifamily ichoose yona umuntu ozoba i-beneficiary. sure manje kunombuzo ovukayo la ukuthi ngikhokhile last month lenyanga yangeqa ngakhokha then following month ngiyokhokha bengicela ubuza lenyanga le phakathi iproject kanjani yona ayiqhubeke ni isikweleti noma ngiyatablisha mase ngizokhokha. Kodwa ku month 2 mangakhokhanga kulo month 1 mawusuza ku month 2 ukuthi ingalapsi ukhokha 2 wakhokha 1 ilapsile isilele sekunika 6 months ukuthi uyivuselele kanjalo kanjalo. Into emnandi ngale wonke ama extended family members athola 16,000 16,430 enabaningi iyona bayithathayo le. And then i-Blue Nation 6 uwe and 5 dependents.
cela ukuthi i-presentation le ekade siyenzelwa siphinde siyithole mhlawumbe electronically because into engiyibukayo la thina nje singasenawo amehlo imibhalo le lapha isimncane kakhulu okunye asikuboni mhlawumbe makukhona indlela yokuthi sifakelwe ku WhatsApp mhlawumbe sibe nayo ukuze uma siba ne-interest yokuthi siyochazela abanye abantu sibe nayo. Ngiyabonga. Ngizwe ubhuti lapha ekhuluma ngo-debt assist. Mhlawumbe uma ukuthi sesicwilile ke ey'kweletini ke siyakhona ukusizakala mhlawumbe kodwa umbuzo uzothi ake sithi mhlawumbe nginesikweletu esifana nesemoto. Ngiyakwazi yini ukusizakala uma ngabe kuwukuthi ngithi angisakhona ukuyikhokhela imoto should leyo moto ngiyisubjecta ekutheni ayirepossesswe. Mangabe bezongi-assista bangakwazi ukungi-assista ekutheni bangisize ngesikweletu kodwa imoto ngibe ngikwazi ukuyigcina ngakimi. Mhlawumbe kukhona nabakubhekayo uma ngabe bezokwenza lento okuthiwa u-debt assist ubabheka izikweletu onazo noma ngabe isiphi isikweletu onaso bayakwazi ukuthi bakusize. Nhlonishwa. Asibonge. Ngiphinde ngibingelele. Nginombuzo la bawu insurance yakhe ilapse. Let's say emsebenzini uya retrench ubusuqalile ukukhokha ukuthi umshwarensi wenza njani lapho eyintweni ezikanjalo. Uphendulani lo eNewcastle? Owambuzo ulike thini iyenziwa yini i-medical fitness? Yenze nje isibonelo akazi noma usazochaza yini ubhuti. Mhlambe lokuthi ngiyagula mhlambe emndenini wami nabantu abagulayo. Ake sizokhona yini ukukhavela ngenze isibonelo ngithi ngi-HIV positive. Abe nizokwazi ukungikhava nginjalo. Ijazi lika nombani futhi awucelwa mase kumele uligqoke. So siyakubonga kakhulu ukuthi eyintweni elizenzayo zonke liyasicabangela ukuthi nathi kumele kube khona esikutholayo. Ba asishaya iqine nje izandla nami ngisawokha ngisaya ngapha. Awunjabulo Khumalo eMtuba. Cha sithe ake ngibuze nami lapha kafishane. Dise sengiyafika kubafowethu le Matuba ngithi na funeral kanjena asijoyini bese mhlawumbe eqhamuka lo mbuzo uthi likuphi office la le funeral yakho. Uthi Khuzani uzozibona zonke zenu. Kodwa wena ama request yakho uzoyibona just yakho wedwa. Iyona ke indlela esoyilungisa ngayo. And then athi simningi kakhulu lembuzo le. Leye ukuthi ifuna ngeWhatsApp so i-presentation ngizoyenza ukuthi be available kwi-WhatsApp. Secondly okwamanje kosaqala ngithi sifana so operator njenge clientele. Alikho office le clientele. Kodwa likhona i-main office yakhona ise Johannesburg. Not i-main office yethu mabe namandla bangafika. Ulungelo lo from iMayville sub. Owambuzo bengicela ukubuza lapha kumayelana nendaba yokulapsa. Mhlambe ngizobuzela mina. Kwi-situation engikuyona mhlambe ukhona omunye kwi-situation efana neyami. Njengoba mina ngingasebenzi mhlambe ake ngithi ngoba kuthiwa ilapsa mhlambe emva ka 2 months. Bengicela ukubuza ukuthi mhlambe kuyenzeka uma ngiqala ngithi ngiqala kulo 2 months mhlambe ngivele ngikhokhele u3 months the same time. Abantu like mhlambe 7 tholakala ukuthi khona about 3 abathandayo ukujoina kodwa abanayo mhlambe i-bank account. Ikhona enye indlela yokukhokha mhlambe like njengangibona khona uSpala oBoxer oAkamenze mhlambe ikhona indlela yokukhokha khona lapho kuSpar no Shoprite. Sanibona. Igama ngumthobisi wakamagubane Sibonga Mnambithi. Ngizocela mina ukubuza la odabeni lokudlula emhlabeni kwelunga. Let's say ngihamba ngokugula. Udokotela useshilo ukuthi ngisele no 8 months. Mhlawumbe ngibanjwe icancer, ngisele no 8 months ukuthi ngivakashele kubaba omkhulu yabona. Bese ke mina ake ngithathe le benefit yami eqondene nami nje ngingedwa ngithi ngiyazi vele lo 6 months engizokhokha ngapha bese lezi inyangana nje ezimbili ayizobe selingibeka lapha endaweni yokugcina.
Mangabe ke sekulokhuzana sekusubmithwa ilokhuzana i-dead cause ukuthi ngithathwe i-cancer mhlambe akuvuki lapho ukuthi nenze investigation ukuthi mhlambe no medical records. Oh hayi. Okay. Unentwana encane la. Angazi noma ngizothi iyaphazamisa noma ngibona ngathi izophazamisa. Khona leli phuzu elisho umhlonishwa ukuthi makune activation lapho bese bonke labo bantu babona kuleyo nduna. Mhlambe khona la kuzoshayisana khona angiyona induna. Bese ngicenga abantu banje abangamlandeli ukhuzani mhlambe beze belo-20 bafuthi ngicela niphelele khona kunoma masingcwabisana kanje nangempela beza abantu mase befika lapha ngokuthi mhlambe mabechazelene ngana sebeyabona ukuthi ayinento izosiza sebeyabhalisa bonke labo bantu kwaleyo nduna azitshela ukuthi wayedwa umuntu ukuthi oza ku-activation kwenzakalani lapho ubani usehlomula kunomunye ngoba ngafike no-20 kodwa ngiyona induna ngokuthi ngoba le nduna ithanda wena ububiza nje abantu siyabonga isupport mfowethu leso akubi phela nalokho akuba mfowethu sibonga support. Okay, okunye la kade ngubuza mayelana ne website yeKhuzani Funeral Plan ikhona la available. Uma uya ku Google wakho ufika ubhale ungakwazi ungivezela lapha mhlonishwa escreenini esikhulu uvele nje uye Google lapha mhlonishwa escreenini esikhulu lapha sivele sibuke lapha FIN Khuzani Fin izovela iphoseke izovela lapha na ungayinaki le information yokuqala uye kule yesibili la ine Khuzani Funeral Plan Home mawuthe nje Khuzani Fin no Khuzani Funeral Plan lapho ungena kuwo ke izovela kanje MSC sizohlangelana la mina igama lami nguThabani Msiphi ngisebenza 360 Global Solutions and one of the companies ezingaphansi kulo company enkulu 360 Life. U360 Life ke ngingawufanisa necompany mhlambe efana njengo-Old Mutual. All right. Inkampani yomshwarensi ifana no-Old Mutual, iyafana ne-Sanlam, iyafana ne-Holati, iyafana ne-clientele and all of that. Umehluko kodwa ngale nkampani lo-360 Life, inkampani eyakhiwe abantu abamnyama from scratch. Umehluko ke Old Mutual nalamanye amakampani aqalwa ondlebe zivelila, right, ezabelungu. Le yakhiwe abantu abamnyama from scratch. Sasikwenzelani lokho? Sasikwenzela ukuthi siyabona ukuthi kule industry le ye-insurance, right, ku benefits abantu abelungu noma futhi nama-products bengenza ama-products ahambelana nesimo sempilo sabantu abamnyama. Nanamathuba umsebenzi ibancane kubantu abamnyama, so sizama ukuthi sivulele amathuba omsebenzi nanokuthi senze le industry insurance iqondeke understandeke bese iyathembeka ngoba abantu abaningi banama-experiences amaningi ngale mboni le yomshwalense. Abanye bake baphoxeka mase kumele baclaim thola ukuthi mhlambe iclaim le ayisakhokhwa, yabo. So ingakho senza le initiative esihlangene nayo noKhuzani ukuthi ake senze iproduct esizo understanda futhi angeke kugcine la, right. If isikhathi masihamba uma sibona ukuthi mhlambe le product kade bekhuluma ngayo khona lapho eshoda khona, right, singayidesigner ukuthi ikwazi ukufaka onke ama-gaps esesiwa-identifyile ukuze ihambelane nezidingo zethu. Commitment, right, ukudela isikhathi senu nisuke endaweni eziningi. Lokho nje izandla ngaphezu kwekhanda ngiyanibonga kakhulu. Ngibonge ke nama-organizers ukuthi lento le I see it's very organized. The turnout is very great, Bampungos. It's very great. Mina imina osebenza njengenhloko yale company, right. Into engizoyifaka istembu la ukuthi
yonke into ekhulunyiwe la ngifaka istempu izokwenzeka. So angifuni ukuthi mase kuneyinkinga ningazi ukuthi ubani umphathi wale company yimi. Mase ningazi ngiyazi ngizokwazi ukuthi ngitholakala kephi, right? But ngizonikeza i-assurance ukuthi yonke into esikhulumile la it's approved, yinto ekhona. Ngiyajabula ukuthi nje nikhona la ukuthi sisebenzisane. Indle emnyama iyona esisebenza nayo. And si company that believes ukuthi indle emnyama kumele kube abantu bethu sisebenzisane nawo, provide ama opportunities, but any form of opportunity, even if une company, right, edinga ukuthi sikwazi ukuthi kuyiguide simamisa, we do that in the group as well. But I think the more you understand 360 global solutions ukuthi wenzani kuningi enzokuzuza. Baningi abantu esesibaxhasile. Akukho the time during i-lockdown sakhetha ama companies awu 20, right? Athi ngichaze kwenzekalani. So ama business amancane during i-lockdown ayingakhona ukuthi asebenze, amanye agcine vala. All right? Into esayenza sa advertise ukuthi sisendele i-profile ye-business yakho ukuthi yenzani, right? And then sizoqoka inkampani kwakuyi competition of some sort, right? Sizoqoka inkampani esibona ukuthi i-business case yayo i-sustainable nani. Then sawaxhasa each company sayixhasa ngo-20,000 rand. Ama companies awu 20. Kwenzeke lokho during i-lockdown. Sasebenzisana no DJ Zeblue kulo campaign leyo. Every Saturday or Sunday, I think it was every Saturday, kwakumenyezela ukuthi kuleli viki esiphuma kulona iyiphi inkampani ehlomulile from financial support from 360 Life. Lokho sasikwenzelana ukusupporta black business. And during hardship times, ama business amaningi alimala ngeCovid. Amanye I don't think asazokwazi ukuthi aphinde avuke. So kuningi esikwenzayo, right? And the more you get to understand a company or the whole group esisebenza kuyona, sizokwazi ukuthi understand nihlomule lapha nalapha. Right? But ke okwamanje sila sizocathuzisana until size understandane kahle kangcono ukuthi hayi sisebenzisana kanje, amanye amathuba avelayo sizoqala la kini. Ngeke lokho siqala kubantu esingabazi. Any competition or any initiatives ezohlomulisa ama-business or nabantu abamnyama sizoqala la kini moving forward. Ngizibongela. Nakhona ukuthi jahi app mhlawumbe ngesikhathi lutho ngeke usize, so kusadevelopa nje ke futhi ukuthi mhlawumbe nanawo umshwalense kube lula ukuthi mawune app automatically ungakwazi ukuthi ungene kuyona ujoine kalula. Ezinye zezinto sifuna ukuthi kahle kahle sibe more digital kubantu abaningi ngoba abantu abaningi sebenqena ukufunda i-hard copy, sebefuna nje izinto abazoyithola emafonini. So ke okunye lokho kwesibili okokuthi ngomhla ka-27 kuNovember kule nyanga le ezoqala elandela le i-album iyaphuma. Ngiyacela ukuthi induna ziqale njengamanje zicollect ama order kuze ngeze kuba late. So lezi zinto zika last minute ake siavoid ngoba kuze zo avoid ukuphoxeka. Ngiyacela nje ukuthi bafowethu siphume nje ngamanje siyotshela abantu ukuthi hayi ama order sebengaqala bawafake enduneni, bese sicela ke futhi ukuthi kulabo abazobe befaka ama order enduneni siqikelele bafowethu ukuthi i-album iyafika. I-price ke kahle kahle kumele ngabe CD ithi 150, kodwa ke sesithiya sehlise nje kancane ibe u70 rand. So ke izoba u70 rand CD iyatholakala ngomhla ka-27 iyatholakala. Sicele ke futhi bafowethu ukuthi sithukuma ko WhatsApp ukuthi
mangabe ialbum isifikile bese siyithumelela ko WhatsApp kahle njengoba ngikhuluma nani njengeyinduna ngiyanazi niphethe abantu lamazwi angwabhekisile ngingwabhekise ukuthi niwadlulisele kubantu ukuthi bengayithumeli ingoma ngo WhatsApp ikakhulukazi kuyasilimaza kakhulu kungcono mangabe ufuna uba na iPhone avela ngene kwi digital store abhale ko Spotify Deezer Google Play YouTube Music download ingoma ibe khona efonini yakhe kunokuba mhlambe ithunyelwe ku WhatsApp ngoba lento ebizwa nge fourth industrial revolution thina abaculi yasicindezela online asisho ukuthi akushiyo ukuthi online uma ingoma unayo uyithenge online yona isende ngo WhatsApp bayakwazi ukuzenza abanye singakho sikucela ukuthi bengayi download beyisendele ku WhatsApp ileso isicelo sami ebenginaso nanokuthi ke sidlulise nje nanokukhulu ukuxolisa ngenhlanhla ke sasingashongo vele angisho ngoba sokwekwa neCovid sasithe date egcwalisa izomenyezelwa ngelanga lempucuzeko asizisho thina ukuthi igcwalisa kulonyaka sathi izomenyezelwa ngelanga lempucuzeko impucuzeko ayikafiki impucuzeko ngoba kwethu ngicela ukusho ukuthi ukufika kwempucuzeko yila khona siyothola khona idate egcwalisa imabhidi ukuthi ifika lempucuzeko not imabhida igcwalisa iOrlando igcwalisa iOrlando thina ke vele izinto mase sithe siyazenza asisho ukuthi siyogcwalisa into ethile bese singabe sisaya nami ngiphathisiwe la kuthiwa ngobusa angobuza la kumshonishwa ukuthi ayikho enye indlela mhlambe angayisa ngayo ngelanga lokuphuma kwe-CD ngoba ngalenkathi sathatha ama pre-orders la abanye abantu bayayithenjisa ukuthi i-CD boyithola ngayo lo suku lolo kodwa ithola ukuthi gcine ngabe kusenza kanjalo kwasiwa asobuza ukuthi mhlonje ayikho mhlambe enye indlela engenza ngayo ukuthi iphume i-CD yegoli bese mhlambe ngo2 kuya ko3 isifile nangala uyabo Ngicela iphelile imibuzo usekho emva kwalo wangithi okay sure ngithandela lokho okay ake siqale ngizocala nje kuwena mfowethu ngendaba noma ngiqale kuwena yeah iphume egola iphumla ukuqala lokho ngiyeza mana ngiyeza so indlela engiyenze ngayo kulokho nje okudlule ngakhipha imonto nje impela ngakhipha iQuantum mina ngakhokhela mina ngathi aliletha ama CD la eThekwini la suke ekseni lapha eGoli engakaphumi mhlambe yathi iphume eGoli la sedlula eMaritzburg noma la sedlula eMentros okwathi kushona ilanga noma ngingazi kwakuyizikhathi izini kodwa ngalo lelo langa yayisikhona eThekwini mhlambe engakubuza nje umhlonishwa uphi nendawo kuze ngizokwazi kuze ngizokwazi ukulandelela ukuthi ukuphi nendawo ngoba uma ngabe usemandeni uma usemandeni ufuna ngabe ngalelo langa wawula eThekwini ula nama CD abantu bakho uma ngabe kuphuma ama CD la bese ushona nawe eLekhuzeni befika abantu sebekulindile futhi angazi umhlonishwa ubengekho na available ngoDecember yep ayisayikhiphe ekseni ngale iCD kushuthi angazi endleleni kusibeke kwenzakalani but sizophinda sesizozama ukuthi siyikhiphe ekseni kakhulu ke futhi kunakuqala yep hayi okay kuyezwakala zovela sekwathotha siyosho ukuthi bayasilimaza manje okay ngibuyele kule i-DVD ngicela ukubuza bafunda kakho especially ke mina njengoba ubona ngathi kuma DVD ngiqokele music video ukuthi mhlawumbe mangune ngoma abantu abayithandile ngenze lezo ngoma mangabe kunengoma abantu abayithande ngomningi ngenze lezo ngoma angiyena lo muntu okujabulelayo mhlambe ukugijimisa i-profit noma ukwenza imali ngento engeyona iquality uma ngizokwenza into mina ngenikeza isikhathi bese ngiqinisekisa ukuthi ngenza into eyiquality kakhulu nawe ezothi uma uyibuka uyithande ngoba ukwenza ingoma ezo10 bese ngithi sengenza i-DVD yento eningeza ukukhuluma nangayo nje yabo into nje uzobe unyanyalata nje wanyanyalata waqeda wathi nya yabo mina ingoma zami zingama storyteller kufuneka yonke into eyenzeke ngomeni uyibone yenzeka
So angena nje lo muntu ovele acule nje ngento engathi shu bese gijima ngeze DVD a collect imali so lapha into enganamsebenzi walutho.